Sanibonani ke ubongiwele Ndlovukazi ngiza nendaba wona ozanani nendlebe namhlanje ke sizokhuluma ngestory sika umngani wethu uthi ke waba pregnant uthe makaba pregnant and then bejola nje nomfana thizeni ubaba wengane wayiphika ingane uthi makayiphika ingane uthi kube ebhlungu ngoba ngaleso sikhathi leso wezibuza nje ukuthi wenzeni ngoba phela lo mfana bebethandana kahle and yini eyenza ukuthi aphike ingane wathi umfana yena angekho ready ukuthi abe ubaba and also bebesebenzisa condom yini eyenza ukuthi amithi and uthi ngaso sikhathi umfana weqamba manga kwenzeka lokhu nje uphika leso sisu nje ngaleso sikhathi umfana sisafunda sonke sisesikoleni nayo sesikoleni sifunda nje grade 11 nayo umfana uthi ke usisi ke nangempela ahlale ke size sibonakala isisu kubo ngoba phela wafihla wangabatshela abazali bakho ukuthi upregnant mase sibonakala isisu uma wakamtshela ukuthi mntanami siyabona ukuthi ukhulelwe la ekhaya sicela ukubuza ukuthi ukhulelwe sobani khona sohamba siyobika isisu uthi nangempela uma aqoqa umama bendawo kamfana kukho kude nje kusesigodini esingale uthi bahambe bayisigodini khona bayayofika bazobika isisu ekseni uthi mangifika ke nami ngihamba nabo ke ngihambe la uma uyathetha nje akekho right udiniwe nje udinela ukuthi enene ngipregnant ngisewumntwana ngoba ekhaya into abayibifuna kumina ukuthi ngifunde isikole hayi makafika lapha kulowa muzi lowana uyafika ngempela mama kwakuyisonto uyafika uma wakhona khona wonke umuntu nje wakhona nogogo wakhona kukhona ngisho umfana lo ummithisi hayi uthi ke umfana makafika esekuhlaliswa phansi kabizwe kumfana kuthiwa nabo mama athi nje umfana yena akangazi uthi hayibo omama bese beyabuza omama laba bahamba noma ukuthi so kusho ukuthi lengane iyahlanga izovelize lana izobika isisu ekubeni wena ayikazi sikubona uthi umfana vela phika athi hayi no ke ngiyaxolisa ukuthi enene ngithi ngiyamazi sifunda naye esikoleni bengijola naye kodwa angizange ngize ngilale naye without a condom uthi ngaleso sikhathi bangani bami ngangingayazi nokuthi yini icondom uthi ngangazi nje nokuthi yini icondom ngaleso sikhathi umfana ngaleso sikhathi ethi yena walala nami ngecondom uthi bese uma wakhe ke abesethi enene hayi no kulungile umfana wami uthi akazi so asizukwazi usivuma ingane ekubeni umfana ethi ingane akayazi kuhamba isikhathi bagoduke ke bahambe bembangaza umama uyadabukisa nje omama bekho right makafika ekhaya uma ayithuka ingane ayithuka ayigive umngane wethu amtshele nje ukuthi uhamba umitha bengikutshelile nangathi ifunda isikole ngikutshela ukuthi abafana nje usathane kodwa wena uhlulekile ukulalela iyalo zami wamitha yaze yazalwa ingane so ugogo wengane was playing irole yokuba ubaba enganeni ngoba uyena obethengela ingane ingubo zokugqoka nayo yonke into eyayikhona eyayidinga umntwana up until umntwana azabe na 3 years maka na 3 years umntwana kubo kamfana bese becela ukuthi bacela ingane ukuthi intshontsho bafuna ukubona ingane bathumela umngane kaNtombazane ukuthi umngane kaNtombazane akahamba yontshontsho ingane ngoba bafuna ukubona ingane ngoba bazwile ngozwile ukuthi ingane ifana nabantu bakhona ngaleso sikhathi umama kamfana webhizi ingane isaseswini esapregnant Ntombazane yambetshela abantu ukuthi enene kulowa muzi kuyahlushekwa umfana makamithisa nje le Ntombazane akazange azayimithise le Ntombazane nasisimilo ayiphethe kahle iyafeba and futhi bahlale emjondolo nje angamithisa kanjani nje umfana wami intombazane ehlale emjondolo ngaleso sikhathi kusho ukuthi kunzima ngalawo umama lozala intombazane uyeza ukuthi hey no lo mama walapha ukhuluma kanje ngengane yakhe uyadinwa naye ngalesikhathi ezwale izindaba ukuthi ingane yakhe ayinaso isimilo until ingane izizalwe ke 3 years later sebethi angitshontshe ingane ilethwe abese umngane angayintshontshe ingane avele umngane eze azotshela umngane wakhe ukuthi mngane wami kubo kangane bathe angize ngizontshontsha ingane bafuna ukuyibona ngizoyithatha isikhathi bese ngiyayibuyisa but mina ngeke ngize ngintshontshe ingane ngiyacela ukukutshela ukuthi bafuna ukubona ingane kukwena ke mawufuna ukuthi iye noma ingayi singangayihambisa nangempela intombazana bese yavuma ihanjiswe ingane ayigeze ingane ayigqokisa ihanjiswe kuthiwa hayi kwakhala wonke umuntu ngoba uma wengane wengekho kuthiwa kokukhala wonke umuntu kulowo muzi kuthiwa ingane yazi yafana nabantu bakhona iyafana nabantu bakhona iyafana ingane nabantu bakhona nobaba wakhona naye sekhala ingane ifana naye
uthi umngane wethu into engifuna ukuntshela nje ukuthi amadoda ayaba izinja mase sizwe istory sesizwa ngabangani bomfana abangani bomfana bathi baba umfana wengafuni ukuvuma ingane ngoba webalekela ukuthi kuzomela athenga ithini ngaso sonke isikhathi nezingubo zokugqoka namanabukeni ukuzondla ingane yikho wayephika ingane. It's not that wengazi ukuthi ingane yakhe. Wow, ubongiwe le Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe.